Awuyazi umshayi usibizeleni apho kule ndawo? Andiyazi. Ndixelela ijoke yam eyi-one. Thetha fast Mhlumelo. Sofa sonke sonke. Eish madoda. Uyakuthina jo. Amanzi ke bathi ha. Sendifikile sendikhathele ukwenzile masiye kuxabana nesifiki. Shonshwa unyasile isibindi. Okay, Machi. Funa sifocuse ngamantombazana. Ile mshaya. Ngathi siyavumelana. Qala into engikhiphe manje. Shayisa kwenzeka. Babo uqeda nyange lakhe umshaya. Siyacabanga. Hayi namhlanje new day. Hey bo, kungolesingaphi namhlanje? Lwesithathu. Damn, yeah, kungolesithathu. Damn man. Yo, kunenye impatha namhlanje. Damn. Hey. Hey. Ha! Ngicela mpatha ndawo. Woza la wena mshimane. Woza la, woza la, woza la. Woza la. Woza la, man. Impela mawe Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Yabona boy. Impela ngiyolele mawe Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Impela ngiyolele mawe Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Ungathini xa Impela ngiyolele mawe Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Hey, tatazela nawe wematatazela lilizela nawe wemulilizela inhliziyo zenu zingifune thune kodwa ngibheka alonifaka anindaba kushuthi ngiyofela ubala ngoba ngiyabulawa ngaleko kwazi isono sami ukusebenzela ikhaya ngifuna nasekhaya isimo sibe ngcono ngiyafunga ngalokho impela ngizokwenza ngizokwenza noma sengicela amasondo ngiyafunga ngiyagomela umthwalo nge-stress Ukhuluma namhlanje. Indlela zimnyama, indlela ngiyayibonela ye. Hamba wena hamba wena hamba hamba hamba. Indlela ngiyayibonela ye. Indlela ngiyayibonela ye. Impela ngiyolala emaweni. Ndiyayivuma. Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni. Impela ngiyolala emaweni. Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni. Impela ngiyolala emaweni. Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni. Vumile fine. Impela ngiyolala emaweni. Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni.